Ebanomusa-ke akalikhethi Jesu ke. Alikhethi ke. Balomuntu ke Jesu ke. Shweleza ke shwe. Shwele baba ke. Ebanomusa ke. Nkosi mayinibusise. Thula ke bandleni. Amen. Thula bandleni. Amen. Yazi namane ngidamana nginifaka lapha esiguqweni egameni lenkosi ke. Ngisuke mina uNkulunkulu ngapha manje ke ngiyajula ngiyakhuleka baba baba ngigcina impela ngikhuleke. Ngoba simo manje sengoda lapha ngoba simo sesidungu, simo sekufa, simo senhlupheko uNkulunkulu yazi ngisuke nibomama anihlangene kahle lapha. Kanti manje ngihlabela phansi ngiyakhuleka ngikhulumisa umoya abesibandleni. Manje ngisho mama ofake ijazi elibomvu lokuhlaza eceleni soMnkulunkulu. Uyazi mama kunenkinga lekhona kuwe emzimbeni wakho soMnkulunkulu. Habe ngithi ngabe ngikubiza ngomfelokazi ngokubiza mina ngesihlupheko soMnkulunkulu. Yini indaba soMnkulunkulu? Kunento mama.